Uthini baby? Yenzakalani next door? Okay. Ufuna ngitshela into straight. Okay, mamela ke. Unomntana noma unamntana ngaphandle? Ingane yami ke leyana ke. Kodwa mamela lana. Kodwa ini? Kodwa ini uthiyami kodwa ini? Bebe ngifuna ukuthi mina nawe sobabili sihlale phansi simane sikhulume kahle. Ungamshaya, Master Ngco relax. Uthi kwenzakalani? My sister please, ngicela ngamlwisi ne. Ngicela urelax, ngicela ngamlwisi. Ungathi swi, usathi swi. Ona rona retsa, siku machine, ungatatazela stay calm. Don't the machine, it repeat the keys or a two piece, forget no matter kitchen. Empilo is a costa, goge nama all-star. My sister unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila man my sister. Mina igama lami uReggie from Rich Nation TV ne. Ngila ngenca yakho uwe vele ngibhalele. Yebo ibe ngikubhalele. Okay my sister email yakho ifikile ngizamile ukuyifunda ngithola. Mara njengoba ngifikile la ngifuna utshela ababukeli ukuthi kahle kahle yini into ekuletha la eshowini mfethu. Yo nginkinga yazi so like baby daddy yami uvusi yabo aka support umntana uyasebenza whenever like ngimcela imali lokuthini makathengele umntana amabisi amapampers akakwenze khona lokho hlezi afika adakiwe into engidina ukuthi uhlezi akhuluma ukuthi yena unomntana no Mike wase next door so like I understand because whenever nje maka writer so mangimbuza uyaphika yonke into ngathi akakhulumani so like uphika eyiphindaba indaba yomntwana ukuthi unomntana next door yebo uyaphika makadakiwe mara njalo ukutshela ukuthi unomntana yebo akusho ukuthi unomntwana my sister next door so why wena like okay ungamcela ukuthi how about ukuthi siye next door maybe siyenza ama DNA test because manje awazi ukuthi eyiphi ivari eyiphi amanga mina ngibona ngathi like siqale sikhulume naye before ngiya kwa Mike because angazi ukuthi kwenzakalani ufuna ukukhuluma naye kuqala akutshela ukuthi lo mntwana ase next door wakhe noma kuso wakhe and then nalendaba ukuthi aka support vele kumele yangidina nje yangikwatisa total akhuleka my sister ngizocela ukuthi selapha ebhasini usiphi number yakhe yabona sisi kumfonela siza ukuthi ukuphi unless wena wazi ukuthi ukuphi singaya straight ngiyazi vele uhlezi lapha esportini lapha nje ngaseshithanya mhlezi ushayiphiya la khona uhlezi ngihlezi ngimthola lapho nabangani bakhe akusi umuntu oshaya nayo kodwa uma ukuthi like let's say siyaya manje kuye maybe angasijikela afuna ukushaya umuntu onomsindo nje mara kekho yabo angeke asilwise okay my sister ngicela ukuthi sithathe lesikhathi siye kuye sizwe ngayo ukuthi kahle kahle uplaneni uyangithola and then sithole way forward from lapho right ngalokho ngiright asimlande my sister My sister, maye uthi somthola kuphi njengoba uthi uyazi ukuthi uhlala kuphi. Uzungithola amasimo uzimene intombazane. Omuphi my sister? Intombazane ngifuna ngeroom. Uyi mabrada hlela. Ngena lo. Ekusema brada. Ukrena. Manje ngizocela amasimo. Nami krena thamba. Mina igama lami uReggie I'm from Rich Nation. My sister no, ngicela relax. My sister mekela ungamshayi my sister. Relax. Ukrena. Amatham asilo thiyami. Mamela thiyami. Mamela thiyami. Mamela. Uma isister ungibhalela thiyami. Uma isister ungibhalela ngithola. Mina igama lami thiyami uReggie from Rich Nation TV ne. Ungibhalela my sister ngicela uzoma ngapha. Ngicela uzoma ngapha silungisa indaba. Uzoma ngapha my sister. Njalo ngishilo mangiphuma ngisendlini baby ukuthi ngiyabuya. Mamela thiyami ne. Uma my sister ungamshaya. Ngicela thiyami mamela la ne. Mina igama lami uReggie from Rich Nation TV ne. Ungibizile la my sister mfethu ngihlangana kanjani wena no my sister? Awuthami ugelo wami lo wena uvanaye kanjani no ungibhalela manje mina nizofunani sithando samana kancane kanti umoya omkhulu like yehlisa umoya sithi engabe sikhuluma kahle sizobabili ama-camera khona indaba my sister afuna ukuthi sithi ukuyilungisa ngithola sibizile my sister ngicela umtshele ukuthi size ngani la my sister Ngicela ukunjala amasimo angisafuna my brother ngicela umtshele ukuthi sizeleni la my sister ungamsala into yokuqala usupport umntana no it's ngikhuluma ngeqedwe amondla umntana Friday uyahamba uyophuza nabangani bakho buya Sunday udakiwe no my brother ungathi no relax abantu nawe uvana ogelo wami awuthami uvana ogelo wami ungipushelana uvana ogelo wami ngipushelana uthiyama wangiphusha uzoyimela leyo yenzayo
Ngiyeza ku. Ungiphushelana. Ungiphushelana Thiyam, wangiphusha. My sister relax. Relax my sister. Ungiphushelana Thiyam. Hawu. Sizokulungisela la uqeda ukukhuluma umuntu. Nihamba nokelwami. Nihamba nokelwami yini thina? My sister, relax. Ngicomtshele siqede my sister ukuthi sizeleni la. Okay, vusi ngicela ngalo mntwana next door kwenzakalani What's ngayo? next door baby? Ubani? Lo hlezi ukhuluma ngaye every time uthi nomntana. Asifani ngisho nanokufana, buka ikhala lami ubuke nelakhe. My brother Maru uyamtshela Ngikhuluma nokelwami ungangibangela umsindo. Sando sam Maru uyabona nawe ikhala lakhe lingakanani. Elami yalibona ukuthi lingakanani. Sidi ngiyacela. Thiyam uzwile umbuzo. Uthini? My sister uthini phela? Yenzakalani next door? Okay. Ufuna ngitshela into straight. Okay, mamela ke. Unomntana noma unamntana ngapha? Ingane yami ke leyana ke. Kodwa mamela lana. Kodwa ini? Kodwa ini Thiyam, kodwa ini? Bebe ngifuna ukuthi mina nawe sobabili sihlale phansi simane sikhulume kahle. Ungamshaya, my sister, ngicela relax. Uthi kwenzakalani? My sister please, ngicela ngamlwisi ne. Ngicela relax, ngicela ungamlwisi. Ungathi swili, usathi swili. Nisando sami. Usathi wena bohamba nayo sangithi. Ngathemini manje ufuna ukwenza Ujaza my sister. ngabamama lestrata lesi. Ungamlwisi my sister. Nalesikhonda lesi. Isikhonda ubani? Awuthemba wona ngathi awuhloniphi ufuna kuchat ubangukelwami. Ufuna kuchat master. Anyeka Relax ake. Yena nyeka zangitshata. Relax ake. Uyaphikisa phela motha neka kuchat. Okay ngiyavuma ukuthi uzongitshata mina ngifuna isandwa sami lapha. Yeah. Khuluma naye ume lapha. Sanda sami nawe yazi bohamba uye enkwarini ungangitsheli ngisale nengane yethu lapha yana. Manje akuyona leyo ayikho kanjalo yena uzile wazothi uhlala nami usigada ingane lapha yana. Ukufostile. My brother ukufostile. Sicela mina nawe sobabili. Ungashasha mntana bani. Ungashasha mntana bani. Yonke into bohlulwa yini? Kuvela nekwashesha nje kwaba izinto angazi. Akusho ukuthi kudala uplanile lutho nakancane. Shuthi kudala uplanile. Bengifuna ukukhuluma naso isandwa sami ngiyacela kodwa mina nawe yimi. Khuluma nawe. Umosha izinto lana mani. Sandwa sami ngiyacela ukuthi ngamani lalela lana ke sandwa sami. Mamela. Azini azini ngicela ukuthi mina nawe sihlukane. From now on angisakufuni. Right manje. Sandwa sami mamela. Yayizwa my brother awungayenzi leyo awuthanda. My sister usuthi ngawo Thiyami njengoba umfebelile angithi wena bozenza ihlebo. Akusiyona ihlebo. Okay fine. Azidlule kule ndaba leyo ukuthi wena nomntana next door. Lo mntana lo oploma nayo my sister uyamsupport Thiyami? Yena ngisanoku ama 100 rand ngisanowakhipha ngeke. Ama 100 rand. Kodwa 100 iyathenga amapampasi inyani, iyathenga ipampasi. Uyawazi amapampasi. Ugcine nini kwathenga I think 2 months back. 2 months back. My brother, uphuza utshwala. Umbhalela my sister kanti ngibiziwe mina Thiyami. Ubizelweni. Uza nayo futhi. Nizoyenzani la? Uhlula indaba zakho my sister. Relax my sister ne. Ngiyacela. Angithi ucela ukuthi ngizokulungisela. Ngicela urelaxe uyehlisa umoya my sister. Kuzolunga yabona? Yeah, kuzolunga. Ngicela. Awuthiyami. Mina nasesipanini awuthiyami. nginombuzo oyiwana Thiyami ukuthi wena ufuna ukuthi my sister azavaye akubambisa i-internet so that uzosupport umntanakho. Sando sami Ngiyabuza. Wena ungangibuza uthiyami mani uboze nalabantu ufunani lana kahle kahle. Baby. Ufuna ukenzani? Nalesikhondla khona. Ngazi le. Sando sami ngiyacela. My sister. Iway forward senzani my sister njengoba my brother sekafuna ukulwa manje angazi mina ukuthi sisolve kanjani masekuso. Angazi nokuthi ngithini ne. Angazi like awucabanga ukuthi simbambise maintenance. Yeah, I think so into engcono because umntana akamsupport into oqala phinde futhi omithisa futhi next door so nje akuna future between. Beka libe akujika akutshela manga my sister. Ngizomkhulisa. Iyaphi ingane yami? Uhlulekile. Iyaphi ingane yami? Awuthiyami uwoza ama nalengane. Uwondla ibhiya muswena. Uhluleka ukondla umntwana ubhizi wondlana nebhiya. So uthi right my sister ngawo Thiyami. Kodwa ibhiya yona.
unless uzolungisa indlela zakho ke azocayise chance ngazi my sister awucabanga umuphi second chance for the fact ukuthi umithisi uyakhona masike umithisi omunye umuntu uyakunyatha ukunyathisa ngabantu la estradini ngiright ngawe ay my brother uzwile ngithi my brother yani wena my brother yani uzwile maruthi my brother yani ufuna ukuyenzani ufuna umuntu wami phuma da ngizomcova phela my brother ngizomcova ngathi unekwali ngizokugcwalisela ngimcova ngizokugcwalisela ngimcova how my sister ubonile my brother sile kuye sizamile ukukhuluma naye mara angazi if like uzosichange indlela zakhe mina bengicabanga ukuthi ungamveli umshiye yabona umuphi second chance sibone ukuthi ngule second chance kuzoyenzakalala angisafuni ukuqhubeka naye alright ngalo so ngenye indlela wena from a side lakho usho ukuthi ufuna ukumbambisa maintenance asupport umntwana that's it yeah ayisekho into ezokuhlanganisa naye usho my sister my brother kanti yini kanti waza relax usibambe relax so yamfoster phela so yamfoster manje relax okay my sister njengoba wena usho kanjalo ukuthi iway forward ukuthi siye siyombambisa maintenance yenza kanjalo ngithi njengoba kuwosiphalele so my brother my sister to grand ngawe and thingikutshela uthi amne mame mawuthi wena uzomforce ukuthi wena naye nibe together sizokushayela protection order and wire ejardini uzobufuna thina namahata ne yes no uthi right ngawe uyamuzwa ukuthi akasakufuni wena kahle kahle yeah okay my sister ngicela utshela ababukeli lapha emakhaya ukuthi njengoba iRich Nation TV izelana umsebenzi wethu kuphathe kanjani yo babukeli ngiyabonga ukuthi bangincedile yabo because bengazi nokuthi ngiyenze njani bangazi ukuthi uzoqala yo bengazi nje ngikhathele ngihlezi ngikhuluma naye so nga decide ukuthi hayi singibhalele kule show bazonginceda and bangincedile vele so ngihlukene naye ngizofaka i-maintenance then kuba into ne protection order my sister ungayifaka cause manje ngathi sekaya foster yabona yeah ungayifaka cause ukuthi makaze ejardini kusho ukuthi bazositshela wena uzositshela namaphoyisa azowasizofika sizomdisa awuthama usebenza namaphoyisa abantu wena yini kanti ufuna ukenzani my sister ngicomela lapha ebhasini ngithi uceda naye my brother ufuna ukenzani awuthama wena uthi amaphoyisa enzani kahle okay wo ngicela isandla sami ke hayi mina ngicela isandla sami master ngicombambe la ngikhulume nababukeli Mzansi bafethu niyazibonela my brother sekazenza ngathi manje uyabathanda uyamthanda umntwana mara izenzo zakhe azikhombi bafethu Rich Nation TV njengenjwayelo bafethu sina senze span bafethu mawuthi usibizile simeka sure ukuthi masala samba uright une smile ebusweni bakho ugrand inhliziyo yakhe ihleli endaweni egrand Rich Nation TV bafethu njengenjwayelo ngicela ngakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe bafethu ngithanda nonke lapha emakhaya thank you